ake ngilungise nali iphutha kubo bonke abantu abaphatheke kabi ngisho ke osisi laba abapostekile ngephutha la ku TikTok ebepostwa yimi kwivideo la bengiphendula khona uzi Msweli okushuthi indlela engimphendule ngayo ke ngibese ngifaka izithombe zosisithizeni engithe bayizolo lami okushuthi ke ngiye ngathandana nabo in my past. So ayifikanga ke kahle kubo abanikazi bezithombe indaba bazamile ukungithola salixoxa udaba bazwakalisa ungaphatheki kahle kwabo ngabezwa ngaba understanda futhi ngase ngilibona iphutha lami and then ngiye ngenza ke njengomyalelo wabo ekutheni mase ngilibona iphutha kumele ngiyidelete leyo video leyo ebese ngenza ipublic apology njengoba ngenza nje. Ngiyaxolisa kakhulu kuzo intokazi lezi zonke nje ngizwakalisa ukuxolisa okukhulu ekutheni mhlambe kube nokudeleleka kwabo noma nokungcoliseka kwesithunzi sabo ngalendlela okwenzeke ngayo. Ngikwenza lokhu ke ngingenandaba yabantu mhlambe abazongena bangicriticize la kwi comment section uma ngabe uzehlisa emaphutheni akho vele kulindele ukuthi uwena okumele ungcole njengoba nawe kade ungcolise abanye abantu. Ngizwakalisa okukhulu ke ukuxolisa kubo nje osisi bebonke nje nabangakwazanga ukufinyelela kimi. Ngiyaxolisa kubo ngiyaxolisa nje kubo bonke osisi kusukela nje kusisi sokuqala lo ovela esithombeni sokuqala kuze kuyofika ke kosisi bonke nje nakulo enginaye manje engimbize ngenamuhla lami nakuye futhi ke kunjalo nje ngixolisa ngevideo nje yonke. Ebese ngizwakalisa ukuduma lokukhulu ke ngalama news channels lawa ngazi noma ama news channels noma yini lokhu o KZN Space onqubeko news channel. Ngizwakalisa ukuduma lokukhulu nanya unqubeko lapha ubhalile irongi ke kodwa lento eyenziwe uMax la. Okay ke nqubeko uma ngabe ubonile uburongi bevideo uyithathelani pho uyoposta into erongi ko Facebook epageni lakho elifundwa umhlaba wonke. Uma ngabe into irongi mayenziwe uMax izoba right kanjani mayisiyenziwa nguwe? Okay, ake uMax ke abone uburongi bakhe alungise iphutha ebese beyaxolelana nabenzi nalabo abaphatheke kabi isulu. Kwenzeka kanjani ke kuwe? Uba correct yini wena? Uba right yini wena msabalalisi waleyo nto oyibonile ukuthi wrong? Why ufika uthathe into wrong uyibone ukuthi wrong kodwa uyisabalalise iwrong injalo? Noma unomqondo wokuthi iba wrong kimi ngoba yenziwe yimi bese iba right kuwe msabalaliswayo? Awuziboni yini wena ukuthi uhlangene noMax ephutheni alenzile ngokuthi wena ube sewulisabalalisa libonwe abantu abalandela wena ebebengakaliboni? Yekeni lento bafowethu yokufuna ama likes ngalendlela le engalungile kanje. Nina niyafana nezigebengu ezihambe ikhuthuza abantu, niyafana nina nezikhohlakali abadlwenguli la khona kudlwengulwa abantu besifazane benziswa isex bengavumanga. Awuhluke ngalutho ngoba le video uyicelanga kumina. Ungidlwengulile nje ukuthi uthole lo video. Uyajika noma uyibona ukuthi wrong kodwa wena uyayisabalalisa. Wena KZN Space uyicele kubani le video oyithathe wayoyisabalalisa ngalendlela?
Niyafana nina nezigebengu ezihambe idlwengula nje izingane zabantu. Niyafana nina nezikhohlakali ezihambe zenza yonke imikhuba lena engalungile uyenze ngoba naku uzobenefita wena. Awunandaba ukuthi i-right lento yenzayo noma i-wrong, just because wena uzobenefita uhola imali ngama-likes uzoyenza lento uzobuveza uburongi bayo ngesikhathi uyenza, kodwa ubuqhubeka uyenza ngoba ufuna ukubenefita. Nizigebengu nizikhohlakale nje ngalento eniyenzayo. Sengibala nje zonke lezi zinto lezi oma news channel. Wena News 40 wathatha ivideo la ungayicelanga kumnikazi wayo oyimi, wahamba wayoyiposta epagini lakho. Sesadlula kudala isikhathi sayo. Ithe mayijika lo video yahamba yayofinyelela la kwangamelanga ukuthi ifinyelele khona. Ngajeza mina ngaleyo video leyo engapostwanga yimi, eyapostwa nguwe. Mina ivideo engayiposta only 24 hours ngasheshe ngayidelete. Wena wayithatha wayoyihlalisa epagini lakho lezindaba. Yabonwa ngisho abantu abangayibonanga ngesikhathi isapostwe yimina. Ngajeza ngenxa yephutha lakho wena News 40. Iyo lento eyenziwa onqubeko news channel bangakanani abantu ekudicileleka phansi isithunzi sabo namagama abo, kodwa kungenzekanga kubanikazi bamavideo noma beyithombe kuzokwenziwa nguwe nqubeko ebese kujeza lo muntu osuke enze ivideo. Lo muntu osuke enza ivideo elibonile iphutha lakhe wayilungisa wayidelete ivideo bese isala kuwe, isalela ukuthi iyofika nala beyingakafiki khona ngesikhathi mina ngiyidelete. Irong kakhulu uma ngabe ningaliboni iphutha lenu ninabo news channel. Ibhlungu kakhulu lento eniyenzayo. Nina niyasidlwengula, nina niyasigebenga, nizigebengu, nizigila mkhuba nina. Lezi ingane nje ezingikhalelayo ezikhala ngale video zifanele ukukhala kimi ngoba imini oyenzile le video, kodwa iqiniso lithi le video ziyibone emapagini enu ku Facebook. Akaze mina le video ngiyiposte ku Facebook. Lezi ingane azikho ku TikTok, ziko Facebook. Lento zizoyibona seyizovezwa yinina nqubeko nani bo KZN space la ko Facebook. Lazi bezingeke ziyibone lento lezi ingane ngoba azikho ko TikTok. Niyabona ukuthi nilimosha kangakanani izwe nina bo news channel enihamba niyohogela izindaba ku TikTok nibuye nizoyifaka ku Facebook. Nithini ngabantu abangekho ko TikTok ebebengeke bayibone lezi zinto lezi enibalethela zona nina? Yini nenza ukuthi ningalethi izinto ezinhle ko Facebook, kukhulunywe ngezinto ezinhle, kubatshazwe ubuhle? Ngoba lama video wami niyawakhetha la khona ngikhuluma khona izinto ezinhle, aniwathathi lawo mavideo. La khona ngincoma khona abantu, ngikhulisa khona isizwe, ngikhipha khona iyalo, aniwathathi lawo mavideo. Nithatha la khona ngisuke ngitalapha nami ngendlela engitalapha ngayo njoba kutalajana nje ku TikTok. Nithatha lawo mavideo la ngiphendula khona izitha zami. Iwona amavideo enisizakala ngawo lo, ngoba inhloso yenu ukubona izwe lonakele, ukubona kuchitheka igazi ngenxa ka social media. Iqiniso lithi uphenyo luveza ukuthi ukuchitheka kwegazi ngenxa ka social media okuningi kwenziwe yini bo news channel? Kwenziwe yini ngokusabalalisa i-information eindaweni la khona bengafanele ifinyelele khona? Angazi bakwethu ukuthi kuyokwenziwa njani ngani, angazi ukuthi kuyokwenziwa njani ngani, kodwa ke bengenza le video ukuxolisa nje, ukwenza i-public apology. Thathani le video ke nenze ngayo lento eniyenzile, ayihambe le video iyofika kubanikazi balezi ithombe, iyofika kubo ukuthi ngiyaxolisa, ngiguqa ngamadolo, ngiyazehlisa, ngithi bosi sibami angeke ngiphinde nginidicilele phansi ngalendlela engenze ngayo. Ngiyabonga.